Mbukela impunga yesintu. Uhlala kuyintokozo ukuthina ukuthi sifike la kule channel. Inhloso enkulu ukulekelela abantu. Hayibo sengicishe ngakhohlwa. Yeah, mnasi. Mbukela impunga yesintu. Yabona njengoba sila kwimpunga yesintu. Kunabantu abayizinyanga, abayizangoma, abathandazi, impunga yesintu njalo njalo. Sibe nabantu abahlaziya amaphupho, impunga yesintu, uMashimane wahlaziya amaphupho, uBhovungane wahlaziya amaphupho. La ke kwimpunga yesintu sibe sesiba nesivumelwano sokuthi ngoba abantu bayafisa ukuthi Mashimane balekelelwe ngamaphupho kwahlaziya kakhulu kanti amaphupho ayinto edinga umoya. Iphupho lisuke lifana nokuthi uyahlola mawuhlaziya iphupho. Into ke siyihlelile embukelo wempunga yesintu njengoba abantu benamaphupho befisa ukulekeleleka emaphupheni. Uzokhumbula ukuthi isikhathi esiningi sisuke simatasa sihleli nabantu. Kodwa into esiyihlelile sibese senza uhlelo lokuthi abantu sizokwazi ukuthi sibahlaziyele amaphupho. Kodwa ngesizathu sokuthi amaphupho asebenza ngomoya Mashimane. Mawuhlaziya iphupho kusuke kusebenza ithongo. Kakhulu. Sibese senza ke embukelo wempunga yesintu uhlelo lokuthi uma umuntu ozaziyo ukuthi uhlushwa amaphupho uzokhanyisa ngemali engango-250 bese uzibeke ethubeni lokuthi insuku eziwu-30 uyolokubuza amaphupho nje cabanga nje insuku eziwu-30 zona noma ngabe liphe likudidayo noma ngabe liphe likudidayo ngokukhethekile uzothola inamba ka-WhatsApp la uzosenda khona i-voice note ubuze iphupho lakho ngoba siyasibona ukuthi izona izinto abantu ezibahluphayo kakhulu thola ukuthi umuntu uhleli nendaba isikhulunyiwe kodwa ngokuthi iyamdida nayo into eyinkinga thothi akahlaziyelekile kahle nanokuthi njengoba amaphupho emiyalezo esuka kubantu abadala uzothola ukuthi omunye uzophupha nje ahlale kanti lelo phupho belimtshela ukuthi akenze okuthile ukuze ezokwazi ukuthi aphumelele yebo kunjalo kuphinde futhi imbukelo wempunga yesintu kube khona u15 days okuyinsuku ezu15 150 ozowukhokha for lezo nsuku ezu15 uhlaziyelwa nje amaphupho ake sithi mhlambe ufakile lo 115 kwimpunga yesintu noma kuMashimane uzoya ngokuthi ubani umthole ekuqala ngoba naye uyawahlaziya amaphupho uhlaziye namhlanje insuku ezimbili ususalela insuku ezu13 uyabona ngenyanga ezayo futhi usanazo lezo nsuku zokubuza iphupho uma kuukuthi futhi uphupha inyanga yonke lo 15 days uzothi mawuphela uphinde futhi uphonse futhi uzithengele omunye futhi u15 days ukuthi ukwazi ukusizakala bese siphinde sibe no7 days la sizokuhlazila khona amaphupho 100 rand ke leyo package leyo uzikhethela wena okuthi yipi package yona obona ukuthi izokusiza uma umuntu ojwayele ukuphupha njalo 30 days uzokwazi ukuthi amaphupho akho ngekathi uliphuphe ekseni uvuka nalo uzophendulwa ngalo lolo suku ngoba phela wena usufana nomuntu manje obalekile nekufanele ukuthi ngizibophezele ngoba kukhona inkanyiso osuyikhiphile ukuthi uyacela ukuthi sikusize sikuhlazise amaphupho Mashimane injalo baba injalo yabona abantu bazosizakala kakhulu nanokuthi nje siyasibona ukuthi izona izinto abantu ezibahluphayo kakhulu amaphupho nanokuthi siyasiqhuquzele vele ukuthi abantu abawananda ngoba ngampela ayayikho konke ayikho konke ngoba sayisisho ukuthi umuntu mayengaphuphi unenkinga lo muntu ake siphinde sicacise la Mashimane ekutheni kungani sifune kube ama voice note la emaphupheni yabona mbukelo wempunga yesintu iphupho lidinga ukuthi uhlale ujule uyeke yonke into enyenzayo ulalele yabona manje ukufona ngocingo uzofona kanti manje mhlambe umatasa ngenyini kodwa sibavimbi futhi abantu ukuthi uma efuna ukuhlaziyelwa yena ngokuthi afone sizokwazi ukumenzela futhi isikhathi kudinga isikhathi ke esahlukile lapho kudingala manje lapho isikhathi ke manje bathini kuzoba i-call consultation okusho ukuthi lapho ke uzokwenza njani uzofona ufune isikhathi sasefonini kwimpunga yesintu ke bayazi abantu ukuthi u30 minutes u350 i-hour lu450 ungabe ufuna ukuthi sicubungule wona amaphupho akho noma ufuna sihlaziye izinto ezithinta isintu koMashimane kangazi ukuthi kuma kanjani khona umuntu umefuna ukufona bayazi bona okay ngoba ke nangu uMashimane uthi ke niyazi ukuthi kumi kanjani bekuyiloko nje babukeli bempunga yesintu angazi noma uMashimane khona ongakujobelela bese siyaphetha cha
Siyabonga nje bafowethu njobe seshilo umnewethu impunga yesintu. Abantu bamaphupho babona ukuthi iyona into bakhathaza kakhulu kodwa uhlelo sesilikhandile oluhle oluzokwazi ukuthi bahlangabeze sibanikeze isikhathi ngenkanyiso umuntu wasekhanyisile evumela yena ngabe eka 7 days ngabe eyo 15 days noma 30 days. Siyabonga. Yeah. Lokho mbukelo impunga yesintu ibuke kahle le njengoba ku 15 days. Uyazi wena ukuthi kulo 15 days noma ngaze kuthiwa 15 days wakho uzowuqeda ngonyaka ozayo. Yeah. Uyabona? Kulelo suku nje mawuvuke nephupho ongaliqondi nowuzwa uthi engathi ungathola incazelo usuyayifaka ivoice note kuleyo nombolo leyo oyithole ngenkathi ufaka le mali uthenga le package leyo kuchazela amaphupho ka7 days. Makuphela u7 days isystem yethu izobe sikuvala ngoba phela insuku zakho seziphelile. Uyabona? Seyiphelile ya. Njengoba impunga yesinazo ukuthi umuntu wetechnology automatically sizoyisetha ukuthi uma kuphela u7 days iyamvala umuntu. Uma uphinde futhi uthenga iyakuvulela futhi. Siyabonga kakhulu. Asibonge kakhulu ke mbukelo impunga yesintu. Siyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga.